U-Amose 9. Ngayibona iNkosi imi ngase-altare, yathi, Shaya izihloko zezinsika, ukuze imigulugulu izamazame, uzaphule phezu kwamakhanda abo bonke. Abaseleyo babo ngiyakubabulala ngenkemba. Obalekayo kubo akayikubaleka, nophunyukayo kubo akayikuphunyuka. Noma befohla endaweni yabafileyo, isandla sami siyakubakhipha khona. Noma bekhuphukela ezulwini, ngiyakubehlisa khona. Noma bekhasha esiqongweni saseKhameli, ngiyakubafunisisa, ngibakhiphe khona. Nakuba befihlekile emehlweni ami phakathi kolwandle, ngiyakuyala inyoka ukuba iphume khona, ibalume. Noma beya ekuthunjweni phambi kwezitha zabo, ngiyakubiza inkemba ukuba iphume khona, ibabulale. Ngibeke amehlo ami kubo, kube kubi, kungabi kuhle. INkosi uNkulunkulu Sebawoti yiyo ethinta umhlaba uncibilike, bakhale bonke abakhileyo kuwo. Uyakukhukhumala wonke njengeNayile, ubuye ubohle njengomfula waseGibithe. Yiyona ewakhayo amakamelo ayo aphezulu ezulwini, isekele igobela lawo emhlabeni. Yiyona ewabizayo amanzi olwandle, iwathululele ebusweni bomhlaba. NguJehova igama layo. Aninjengabantwana bakwaKushe kimi, nina bantwana bakwa-Israyeli na, usho uJehova. Angikhuphulanga u-Israyeli ezweni laseGibithe, namaFilisti eKafitori, nama-Aramu eKhiri na? Bhekani, amehlo eNkosi uJehova akuwo umbuso owonayo. Ngiyakuwuchitha ebusweni bomhlaba, ngingachithi nokho ngokupheleleyo indlu kaJakobe, usho uJehova. Ngokuba bheka, ngiyakuyaleza, ngizulazulise indlu yakwa-Israyeli phakathi kwabo bonke abezizwe, njengalokhu kuhlungwa ngesihlungo, kepha akuyikuwela nembewu eyodwa emhlabathini. Zonke izoni zabantu bami ziyakufa ngenkemba, zona ezithi, Okubi akuyikusondela kithina, kusehlele. Ngalolo suku ngiyakumisa idokodo likaDavide eliwileyo, ngivale imifantu yalo, ngiyakumisa izihlephu zalo, ngilakhe njengasezinsukwini zasendulo, ukuze badle ifa lensali yakwa-Edomi, nelezizwe zonke ezabizwa ngegama lami, usho uJehova okwenza lokhu. Bhekani, izinsuku ziyeza, usho uJehova, lapho olimayo eyakufica ovunayo, nonyathela izithelo zomvini ohlwanyela imbewu. Izintaba ziyakuconsa iwayini, amagquma onke ancibilike. Ngiyakubuyisa ukuthunjwa kwabantu bami u-Israyeli, bakhe imizi echithekileyo, bahlale kuyo. Bayakutshala izivini, baphuze iwayini lazo, bayakwenza nezivande, badle izithelo zazo. Ngiyakubatshala ezweni labo, bangabe besasishulwa ezweni labo engibanike lona, usho uJehova uNkulunkulu wakho.